Not one shame and how we go dewe. Shutwa nje. Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. Intombazane ke sithi izomblokha ungizwe mkhulu ngenxa yokuthi uyidelelile wathi inamathanga amancane ifana noThekwani. Uyadelela shemo ngizwe. Asike sihambe siyawabona kwalawo mathanga-ke. Ngifuna ukukhombisa kwalawo mathanga-ke amancane nkosi yami afana noThekwani. Ungitshele na ukuthi asemancane ngaleyo ndlela. Yiwo-ke amathanga-ke lawa-ke afana noThekwani wayisho lo Ungizwe. Sike sihambe-ke naye-ke siyomlalela-ke ukuthi uthini uNgizwe Mchunu. Hlezi nje enento afuna ukuyisho ukuthi ukubani akanandaba nje uzoyisho nje lento engaphathi kuyena ukuthi uzizwa kanjani akanandaba nje. Ngicela ukuthi usubscribe ngokuthi uyaqala ukufika lana ukuze ungaphathwa amavidiyo afana nalawo. Asihambe-ke siyoyibuka ngaze kudlele isikhathi sakho. I'm deleting Ingis Mukunu on my WhatsApp. Nafana noThekwani shame and uyikhohliwe. Namathanga amancane afana noThekwani shame and how we go dewe. Shutwa nje. Kushuthwana amathanga amancane. Ngiyadlala akushongo mina kusho yena kuNgizwe Mchunu. Sivala lapho kwividiyo namhlanje siyibeka ungqi. Ngiyacela ukuthi uma ukuthi enjoyile ivideo like uphinde usubscribe and mina I'll see you in the next video. Ungakhohlwa ukukhomenta kumbono wakho kuma ukuthi khona into ofisa ukuyisho and ke bye. Amathanga amancane afana noThekwani.